Njengoba umzimba weNdlovukazi uMantfombi kaMahlokohla uzosuswa eGauteng uyiswe KwaZulu-Natal ngoLwesithathu, undunankulu waseGauteng uDavid Makhura usejube owengamele ezokuphepha komphakathi esifundazweni kanye nowengamele ezempilo ukuthi basingathe lolu hlelo kwazisa iNdlovukazi ikhothamele kulesifundazwe. Umbuzo uthi engabe yiluphi uhlelo oluzolandelwa uma sekutshalwa iNdlovukazi, nakuba sazi ukuthi nayo izotshalwa ezintathakusa njengosiko lokutshalwa kwamakhosi akwaZulu, kepha kunembuzo malungana nokuthi engabe iNdlovukazi izotshalwa ngabesilisa kuphela abathile eNdlunkulu, nokuthi umzimba wayo uzokwemukelwa amabutho njengoba kwenzeka ngesikhathi ekhotheme iNgonyama. Ungoti wezamasiko uDokotela Gugu Mazibuko uthi kuyaqala emlandweni ukukhothama kweNdlovukazi isesesihlalweni sobukhosi. Kungokuqala ngqa emlandweni wobukhosi bakwaZulu ukuthi kukhothame iNdlovukazi isesihlalweni njengebamba lobukhosi. Ngakho-ke akulula ukuthi siqonde ukuthi iyiphi inqubo ezolandelwa uma ngabe iNdlovukazi isitshalwa, kepha siyathemba ukuthi iNdlunkulu yonke iyosinikeza isazise ngendlela ezoqhutshwa noma ngenqubo ezolandelwa uma ngabe sekutshalwa iNdlovukazi yesizwe samaZulu. Usolwazi uSihawu Ngubane uthi okumqoka isihlalo sobukhosi, ngakho-ke kulindeleke ukuthi-ke kutshalwa kweNdlovukazi kufuze inqubo eyasetshenziswa khathi kutshalwa iNgonyama uzwelithini. I think the whole process will be that will be followed in the funeral will be exactly the same that was accorded the late king. So we expect the whole ceremony to be that of a king, because Queen was the caretaker king of the Zulu nation. Umntwana inkosi iNdlovukazi uMantfombi izotshalwa esigodlweni ebizinze kuso kwaKhangel'amankengane ngoLwesine. Ngakusasa kuzobanjwa inkonzo yesikhumbuzo okulindeleke ukuthi kuthamele kuyo nendlunkulu yobukhosi baseSwatini lapho kuzalwa khona iNdlovukazi ekhotheme.